Hayi bafana bomlungu. Sibonde sabe kuyiphini bafowethu ngolesibili. Noma kanjani asiphikeleleni khona Maskandi versus hip hop. Uyihlanganisile ku Big Zulu ezakhe. Njengoba esho ukuthi uzosinqoba noma kanjani. Engifisa ukuthi ke kucace bafowethu ukuthi Maskandi asikaze sehluka. Uma uqhathwe nje noMaskandi angeke uzokwini nangengozi. Kuyobe kuyaqala bafowethu ngoba zonke izinto ziyaqala emlandweni kodwa akakaze kuthiwa uMaskandi uyehluleka. Thina suka kude nokuqhathwa thina. Yabo. Suka kude thina nokushaya insizwa. Angeke ke namhlanje bese sithi sibafowethu sizovumela igenge ye hip hop isihambe emakhanda. Ngomhla ka10 kuzobe kulesibili ke lona lolu lwakusasa asiphikeleleni khona ke bafowethu siyoshaya ihip hop ngebhola lika Nobhutshuzwayo. Ngiyabona ke bafowethu ukuthi kuya trend enkundla ezokuxhumana amabhinqa acheme nathi sidana njengoba sazi ukuthi zobe simela amabhinqa lapha na uMaskandi ngempela uzobe ushaya insizwa. Hayi singethusela bafowethu insizwa zamaskandi ngiyacela bafowethu Jimani bafowethu indaba zokuthi sizodliwa azizukuyimela sizokuyisebenza sizowina bafowethu. Ngizwileke ukuthi khona insizwa lapha ezihlanganisa ukuthi zisakhele ikhaphu ezophakanyiswa abawinile. Silindile ukuthi sizwe lezo nsizwa zikuphi inenhlelo zaleyo khaphu. Ngiyathemba bafowethu ukuthi sizonqoba noma kanjani sizokwazi ukuthi sibuye nawo lo khaphu leyo mangathiwa ngempela kugcina kwenzeka. Engifisa ukusho bafowethu umdlalo lo nomkhulu ophakathi kwaMaskandi neHip Hop ibhola kaNobhutshuzwayo uqala ngo6 ntambama. Lo mdlalo ke bafowethu ningakhathazeki emakhaya nize nithi hayi sifisa ukuyobona ningakhathazeki nakancane uzobe ustreamwa live njengoba usukubuka nje ku TV makudlala ibhola kuzobe kunjalo uzobe uvela kanjalo. Abantu abazoshuthela vele abantu abashutha einkundleni zemidlalo abantu vele abenza wona lo msebenzi amakhamera azobe egcwele iground kuvela yonke into njengoba nisuke nibone egroundini bafowethu. This is a big game bafowethu. Nani nizobe nikhomenta lapho kuma comment section kuona kuma social media izobe streamwa nizobe nikhomenta ama comment section nisho ukuthi ubani kumele akhishwe ngene bani ngoba line up sizoyidedela kahle line up ngomsomluko ephelele ngoba manje saveza abadlali abazobe khona namhlanje ntambama ke bazovela abadlali aba11 sebephelele bese ukuthi ke uqhubeka kwesikhathi zobe lokhu sibaveza nabanye but Monday izobe sesiveza ku line up ukuthi izobe imi kanjani ubani uzobe dlala position bani kanjani bafowethu kuzobe ubunandi kakhulu izostreamwa live. Ungaphuthelwa ke bafowethu icommentator yethu ezobe isicommentator ibhola usibosha ngase bamazi ke abantu abaningi usibosha ngase vele ucommentator webhola ngoba insizwa lena upensela ibe mapensela izobe ibambe phakathi enkundleni istriker lapha naMaskandi bafethu zobe kumnandi kakhulu. Zikhona insizwa zobe zikhona otshatha umfoka ngoba zizobe zikhona impela izobe iboshelwe. Hlala ke eduze kwefoni yakho uzothola imininingwane yokuthi iyiphi link oyongena kuyona ustream live izobe ishare abantu kuzobe nje kuthe chithi kuzobe kuthe kuzoje umhlaba wonke konakele bafowethu. Asikwazi ukudliwa sibukwa izwe lonke bafowethu sizodliwa isidana asikwazi ukuvumela lokho bafowethu noma kanjani asiqinisekiseni ukuthi siyanqoba boMaskandi sibuya nayo boMaskandi ingeyethu boMaskandi. Ngiyabonga.